2 verse 3 kuya ku5 sizofunda verse 3 cela sifunde nangeSizulu nangeEnglish. Lokhu kuhle futhi kwamukelekile emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu ngumuntu uKristu uJesu. This is good and pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to understand the truth. For there is one God and one mediator who can reconcile God and humanity, the man Christ Jesus. Lokhu kuhle amazwi lawa umezwini likaNkulunkulu baba zizulu ethi lokhu kuhle. The decision owayithatha ngokamukela uJesu kwaba kuhle kakhulu isho nasemazulwini. Engako ukukhomba lobu buhle izwi lize liyafakaza lithi lelanga wena uphenduka usemhlabeni uyisoni nje uvuma uJesu. Izulu lonke kwazwakala ukuhlokoma okukhulu ekhaya ezulwini. Bekuyinhlokomo yenjabulo ukuthi wena obekade uthunjiwe, wena bokade wende kwenye inkosi, ugane inkosi yalelizwe, sobuyiselwe, uyabuyiselwa kumyeni wakho onguKristu uJesu. Izulu lathi lokhu kuhle. Angazi uqaphelile emhlabeni esiphila kiwo yonke into uNkulunkulu athi yinhle. Kumele bonke abantu abezwa lamazwi bangawathathi lula bese babopha amabhande abo eqiniso bayaqina emthandazweni ngoba lokhu izulu elithi kuhle umhlaba nesitha nenkosi yalelizwe iyathanda ukuthi lokhu uNkulunkulu athe kuhle bese inkosi yalelizwe ifuna ukukuprova kungasikuhle. Injongo ukuthi kushaywe lona opronouncewe lamazwi athi lokhu kuhle. Akusikuhle kuphela, kuyabongeka futhi nasemehlweni, hayi emehlweni wabantu, emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Nalapho kune test ekumele abangcwele bayiphase ngoba uma ukuthanda uNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Bakhona abangakasindiswa, bakhona abangafinyelelanga ulazi iqiniso. Ngokubekezela kukaNkulunkulu njengokusho kuka 1 Peter ukuthi uNkulunkulu uyasibekezelela nabo bazogcine besindisiwe. Bani lamazwi athi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda uyothandayo ukuthi abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Amazwi ayisibopho empilweni zethu ukuthi kulesi sikhathi even samanje uNkulunkulu usabusho yini ubuhle bensindiso ngathi na. Lezi mbali ezisindisiwe azitshale engadini yakhe usabubona ubuhle bazo na. Usasho namanje athi impela lokhu kuhle. The decision ebayithatha yinhle kakhulu. Cela uqhawulo seceleni kwakho ukuthi ungazisoli ngale decision
oyayithatha, ngoba le decision yaphakamisa uSomandla, the creator, wathi lokhu kuhle lokhu, wathi futhi lokhu kuyabongeka. Kwangathi uNkulunkulu bekathi ama-angels aduzane nawo angivala umlomo ngedecision ethethwe yilabantu ukuthi bamukele le Nkosi enguKristu Jesu. Labanye abantu bangawuboni lo musa, laba bawubonile ngiyababongisa. NginguNkulunkulu ngithi well done, ngithi lokhu kuhle. But uwazi-ke ukuthi kukuhle kunjalo akusho ukuthi uyohamba ku-red carpet usayodibana ne-opposition ngenxa ye-decision oyithethe, usayodibana nama-adversaries akho ngenxa ye-decision oyithethe. I-opposition kungenzeka uyithole endlini kaNkulunkulu, opposition kungenzeka uyithole emsebenzini, kungenzeka uyithole ngisho nakufamily. Uthi usindisiwe efamilini, abanye bangamazi uJesu, bangayifuni nale nsindiso yakho, but be prepared to pay the price. Ngamazwi uNkulunkulu awakhulumile ethi lokhu kuhle, kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu, kuyajabulisa emehlweni kaNkulunkulu. Ingakho naso usindisiwe, izimpo dibana nazo ziyehluka, azisafani nezimpi bodibana nazo useGibhithe. Indaba kubangiswa into eyodwa nje, lamazwi lokhu kuhle. Umbuzo wami emini ngithi mina kusesekuhle na? uNkulunkulu usababaza insindiso yakho na? uNkulunkulu usababaza izithelo zikamoya onazo na ngensindiso yakho? uNkulunkulu usababaza ukushumayela kwakho, ushumayela ungashumayelanga? Usababaza ukufakaza kwakho, ufakaza ungafakazanga? Washo omunye umzalwane kwenye indawo wathi ngifuna bakithi la abakhuluma ilanguage esikhuluma efanayo. Athi ngibona omunye udade lapha, loya mani noma ngakhulumanga nangimbhekile usindisiwe lo. Wasuyahamba uyombuza uthi ngubani, ngicela kuzazisa mina ngizibani bani ngivele endaweni enje, wena ungubani? Washo naye wathi inkolo yakho ithini? Washo wathi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Wathi lona impela ushumayele ungashumayelanga, ufakaze ungafakazanga. Bangake emsebenzini osebenza nabo abangasho lamazwi kuthi kudala sikubona manje indlela okhuluma ngayo, indlela owenza ngayo izinto, kuthi lona uhlanga lolu, uhlanga olukhethiwe lolu, isizwe singcwele lo, ubupriest obukhosi, umuntu osuziwe, umuntu obiziwe lo. Glory to Jesus. Sihlangane isixuku, sifuna ukuhlangana ngasambodi ngomoya wokumlaya, uvela uwedwa wena uthi yami inkolo ayivumi. Mlayeni nina ninodwa, mina ngiluhlanga olukhethiweyo. Amazwi athe lokhu kuhle, ngisafuna ukuhamba ngalobu buhle engibizwe ngamo, ngalobu buhle obubabazwa ngamazulu. Glory to Jesus. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Umsindisi wethu othanda ukuthi bonke abantu basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. Ubuhlungu bebandla likaNkulunkulu, ubuhlungu emzimbeni kaKristu. Sibaningi sisindisiwe, bambalwa bafinyelele ekwazini iqiniso. Sibaningi sisindisiwe, sithi uJesu uyinkosi, but nakufika isikhathi sobumnyama empilweni yakho uyabalekela kwabanye uNkulunkulu. Nakufika isikhathi sobunzima empilweni yakho uyakhothama kwabanye uNkulunkulu. Glory to Jesus. Ofinyelele ukulazini iqiniso, uthi umlilo engibaselwe wona yilo, awusekho omunye umlilo engiyophinde ngiwothe. Lo mlilo na ungishisa kakhulu, ngiyawuphakamisa inyawo elilodwa ngiphumuze elinye, nasengikhathele ngiphakamise elinye ngiphumuze elinye, ngoba kusekho la ngingaya khona. Ngigcinile ngivalelwe la, ngikhuluma njengoPeter, ithi Nkosi Jesu ngizoyaphi, ngoba amazwi okuphila atholakala kuye. Asisanaye thina omunye uNkulunkulu,
Asisenayo omunye uJesu osazobethelwa. Asisenayo umoya ongcwele osazothululwa. Wehliswa ukhona. Uma sihlabelela sithi ngempela usemhlabeni, we mean it ukhona. Ngempela usetsakane, we mean it ukhona. Ngempela usenhlizweni yakho, we mean it ukhona. Glory to Jesus. Uye lo Jesu. Asiyokhathala ukumemeza ngaye. Siyomemeza 24/7. Ngoba baningi kumele bangene kulomkhumbi. Bangangeni kuphela, bafinyelele ekulazini iqiniso. Umzalwane ozondayo akakafinyelele kwazini iqiniso. Umzalwane ohlebayo akakafinyelele kwazini iqiniso. Umzalwane uma kubalcony yempilo abukela abanye abantu phansi akakafinyelele kulazini iqiniso. Ngoba kube bekalazi iqiniso, bekayowazi amazwi athi omile aqaphele ukuthi angawi. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Umzalwane owazi iqiniso akayothatha ibhodlela aliphule endleleni, ngoba uyazi ukuthi masadlulile abangalandela abantwana bakhe balinyazwe ngamabhodlela. Uthatha ibhodlela alisusa endleleni alungiselela abazayo, ngoba sazi kulandela bani. Impilo le. Glory to Jesus. Umzalwane okhulile enkosini ofinyelele kulazini iqiniso akanamoya wokulaya. Umoya wokulaya usebenzi. Akekho ongamlaya phansi komthunzi welanga, ngoba ukhona oyi-one walaywa eCalvary. The price he paid be enough ukuthi ngasabikho umuntu ozolaywa. Glory to Jesus. uKristu uJesu. Ingakho every time empilweni yakho na ufacana nobunzima bokulaywa, owenza lo mthandazo noma uwenze le confession uthi Sathane ulate ngokungilaya. Ukhona owalaywa before. Wena ukulaya kwakho kwayizolo. Mina lokulaywa engikwaziyo kunaphakade. uKristu uJesu emaphakadeni wangilwela lempi ukuze ngingene ku-eternity. Lokhu kuhle. Ngiyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuthi abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Besathi munye uNkulunkulu. Angisho soyalazi iqiniso. Munye uNkulunkulu. Akasekho omunye uNkulunkulu. Munye uNkulunkulu. Munye futhi umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Ubani? Umuntu uKristu Jesu. Munye umlamleli uxabene nabazali bakhe endlini. Munye umlamleli ngoba nawe endlini nawe egumbini lokukhuleka uyokhuleka uyokhala ukuthi ulimele. Impendulo ivele ezwini lenkosi ukuthi you are bound ukuvumela iforgiveness ngoba umlamleli onguKristu Jesu izwi lakhe leli. Siphila ngezwi lakhe, siholwa ngezwi lakhe. Ingakho sihletshwa 5 to 7 ngo7 sesiyasmile. Glory to Jesus. Asenzele omunye umuntu ifavor. No, siphezu kwama scriptures. Sifinyelele kulazini iqiniso. Siya understanda ukuthi ngenkathi ungilimaza bowungasiwedwa, bowungenwe njengoba noJudas wangenwa, wathengisa uJesu. Nawe bowungenwe. Abangenwe siyabadedela, sibabamba ngezwi lenkosi ukuze thina singazolimala. Glory to Jesus. Glory. Ukuthi ezinye izikhubekiso zi-after inhliziyo yakho. Azikho after inhliziyo kuphela. Zi-after ukuthi uzuthola izifo empilweni yakho. Ube nezifo ezithusayo ezangena nje ngokukhathazeka. Ukhathazeke ngomuntu nje. Ukhathazeke ukuthi awubingelelwa nje. Ukhathazeke uzugule mntakamma. Glory to Jesus. Munye umlamleli uKristu Jesu. Glory to Jesus. Yabona thina abazalwane siklaphe edliwe, sadliwa. Vele sidliwe united. Glory to Jesus. Sidliwe kanjani na? Noma senziwe izilima siyehla. Uma sifuna ukuphakama siyehla. Silindozo siphakamisa ngesikhathi esifanele. Impilo yethu sekusithakeleni. Glory to Jesus. Goliath nakamemeza eza ngenhlamba, thina siza ngegama lika Jehova. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Munye umlamleli. Simbonile ekseni umlamleli
kuloya mama wabanjwa oqotshweni lokuphinga. Yebo, uyabuza uJesu, sebamlethe kuJesu, ulethe baFarisi, uyabuza uJesu, uthi phakathi kwenu onganasono makaqale phela akhande ngamatshe. Akekho ngamkhanda. Nakabheka phansi ebhala phansi futhi sebayabaleka bonke. Bajika namatshe abo. Sivumo ne-confession ne-assurance ethi elangeni lanamhlanje sukela ekuseni akekho yophatha amatshe athi uzokukhanda abe nokuphumelela as long sihamba nenkosi uJesu. Ngisho emsebenzini asiphakameni sithandazeni. Ngisho emsebenzini awekho amatshe alungiselelwe wona. No accusation elindiwe ngawe ngegama likaJesu. Ngisho nasesikoleni, emsebenzini, kubhizinisi, noma kuphi la uhamba khona, bonke abaphethe amatshe okuzokhanda. Glory to Jesus. Ufinyelele wena ukulazini iqiniso. Uthi ngenkathi uDavide ephethe itshe eshaya uGoliath, lelatshe lela yilo prophetically belikhuluma ngetshe legumbi elanqatshwa abakhi, kanti kuNkulunkulu liyigugu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kahle kahle ukulimala nokulinyazwa akusasife empilweni yakho ngoba yena walinyazwa kwaba kanye. Ukugula akusasife empilweni yakho. I-rejection ayisasife empilweni yakho. Konke lokuyisithunzi saloko kukhona manje. Glory to Jesus. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu uthanda ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ngegama likaJesu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Asithandazeni baba ngegama likaJesu. Namhlanje emini sisamile kwasho wena ngensindiso yethu wathi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni akho uba thina sisindiswe sifinyelele ekulazini eqiniso. Bonga insindiso yami, ngibonga ekufinyeleleni ekwazini iqiniso lonke. Ngihole kule viki, ngihole kule nyanga, ngihole kulezi zinsuku. Ngisabuya emkhosini wePhasika. Makungabikho any retaliation ngalo mkhosi esibuya kuwona egameni likaJesu. Vula izihlobo zami amehlo esingafinyelelanga ekulazini leqiniso. Vula amehlo uba babone egameni likaJesu waseNazaretha. Amen and amen. Singasondela silethe umnikelo.